indawo ngifuna ukuchaza ukuthi indawo kamoya kanjani. So there are many of these people of which is inyanga nabonke labantu laba aba interpretayo. And let me distinguish the difference between their interpretations uthaqhamukaphi nama interpretations of abaprofeti. Ama-interpretations aqhamuka kubona are from fortune. Ngake ngayishumayela lento ngathi ukuthi man made for ukuthi izinto ebumnyameni zenziwe kumele zenziwe, but ukuze izinto ekukhanyeni zenzeke kumele zenzeke. Ngamanye amazwi ayikho into eyakhekayo ebumnyameni, but emnyameni ayikho futhi nento futhi engabhidlizeka, but izinto zakhona ziyafabricatewa. Ngamanye amazwi if uzohamba uyokhothama phambi konoma yiphi inhlobo yenyanga noma yini, izokwazi ukuthi i-interpretele into ezofabricatewa ngobumnyama. Ngamanye amazwi if izokutshela ukuthi hayibo uzoshayiswa ibhasi, mangashayiswa ibhasi umele ungenzelele le mhlatshelo le, fanele ungenzelele mhlatshelo nale mhlatshelo le ukuze uzosurvive lesi situation. Lezo zinto suke seyifabricate. Ngamanye amazwi usho ukuthi I am casting umoya womnyama ukuthi ukhoze i-cosmic event yakho ukuthi ushayiswe ibhasi yenzeke ukuze isiprofetho sami sibe yiqiniso. But kamoya yini eyenzakalayo? Kamoya if izinto kuthiwa zizowenzeka ayifabricatewa, zithathwa from an event of into engenzeka ngempela. Shuthi ngamanye amazwi mangabe umoya ushushila ukuthi akube kanjena kuba kanjena ngempela, shuthi akufabricate. Shuthi mase mina sengithi mina uJesu Kristu yobuya uzolanda abangcwele, I'm not saying ukuthi uJesu Kristu mina I am creating uJesu Kristu ukuthi azolanda abangcwele, but I'm saying ukuthi uJesu Kristu is in emotion. Shuthi uJesu Kristu wabonakala ehamba wazenza izinto azenza mase wapromise ukuthi uzobuya. Shuthi uJesu Kristu uzobuya because of izinto ezenziwayo ekukhanyeni, but ebumnyameni ukube kwakuthi uJesu Kristu uzobuya wakuzobonakala ukuthi ukuze uJesu Kristu abuye kufanele sisende imhlatshelo noma kufanele sisende izinto ukuze kwenzeke, but akudingaka ukuthi sifabricate ukuze izinto zenzeke kaNkulunkulu, zibekiwe ebungcoleni ukuthi zenzeke.